Okay, ake siphinde sibingelele. No, bazosifica ngendlela. Igama lami nguNjabulo, ngowakaMakhanya. Ngicela ukunamukela officially. Namhlanje sihlangene ngo-part 2 we-class lethu. La sidingida khona itopic ejule kakhulu, itopic ekhuluma ngomlanjwana, right? But before siqale ngicela ukuveza imithetho yendlu ukuthi isebenza kanjani inkundla yethu yala ekhaya. Sinama-icons lapha enzansi. Khona i-icon number 1 le engathi ipink necamera. Leyo icon leyo kumele ihlezi icishekile, iswitch inoline over yona okusho ukuthi icishekile. Ngiyabona ukuthi zonke sicishile. Kuzoba khona i-icon yosibili engathi ilento yokusenda i-voice note ku-WhatsApp, i-microphone leyo. Uma ukhuluma uyi-switcha on. Uma usuqedile ukukhuluma kumele ukuthi ibe no-dash, ibe no-dwi over yona okusho ukuthi usuyicishile ukuze ngingezozwakala umsindo emva kwakho. And then sizoba ne-icon yosithathu le yama-emojis. Mhlawumbe uma ufuna ukusenda ama-emojis uyakwazi ukuthi uklikhe lapha usende ama-emojis just to express indlela ozizwa ngayo ngento esikukhulunywa ngaleso sikhathi leso. And then siqhubekele phambili kuzoba khona i-icon enama-dot awu-3. Le icon enama-dot awu-3 into yokuqala uyithola khona uthola isandla. Mhlawumbe let's say khona into ekhulunywayo ufisa ukuthi ubuze umbuzo noma ufisa ukuthi i-host ikubone ukuthi ufuna i-attention, uphakamisa isandla lapha bese then unika i-platform yokuthi ungene ubuze ubuza noma unezelela. Okunye ukutholayo futhi kule icon enama-dot awu-3 uthola ilento le, uthola indawo yokutype ama-message. Mhlawumbe let's say awukwazi ukukhuluma, uyakwazi ukuthi ungene lapha khona i-icon ebhala ukuthi in call messages. Ufike ungene kuma-dot awu-3 uthola isandla bese uthola nendawo yokutype ama-messages, ukwazi ukuthi utype i-message wale kukhulunywa. Leyo message izobe siyavela phambi kwethu sonke sikwazi ukuyibona siyifunde uma ukuthi umbuzo noma yi-comment mhlawumbe, right? Without ukuya lena le bengicela ukuthatha leli thuba leli as well ngiphinde ngamukele i-guest yethu esicathulisayo kulolu daba lolu esihlangene ngalo, ubaba uMshubo. Baba Mshubo, sicela ukwamukela baba namhlanje eklasini lethu la namhlanje la siqhubeka khona no part 2 umlanjwana. Ubaba uMshubo ukudume kakhulu ku TikTok. Ngelika baba uMshubo, ubaba uButhelezo kahle. So uyozosicobelela ngolwazi. Abantu nje abamlandelayo close to over 64,000. Ngeke kulandela abantu abawu-64,000 ingekho into abayibonayo entweni eyikhulumayo. So ubaba udume kakhulu ku TikTok ngamazwi akhayo nangamazwi aphilisayo. Baba Mshubo, sicela ukwamukela baba eklasini namhlanje. Ninjani baba? Ngaza kwethu ngiyaphila bafowethu. Ngiyabingelela inonke bafowethu lapha eklasini. Ngiyabonga kakhulu ukwamukeleka bafowethu kulezi indaba ezinkulu kangaka ngoba sizokhuluma ngodaba olukhulu kakhulu, udaba lomlanjwana okuyilona lona olulimaze kakhulu abantu. Ngoba luhamba kube khona lapho hamba kancane khona luphambane kancane nesintu uma ngabe uthathe kabi udaba oluyingozi ngendlela edida ukwenza. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngamukeleke nami lapha eklasini ningabakwethu. Okay, sabonga kakhulu baba uMshubo, sabonga kakhulu. No, without ukuyalenda le ngicela ukuthi ngivule inkundla. Ku part 1 kunombuzo owabuzwa kwathiwa uma ingane ikhulele kubukayisi bese leyo ngane uthola ukuthi ayizalelwa ngemshadweni, right? Kodwa izokhulela kubuka kababuwayo, right? Ibizwe isibongo sakubo ubabuwayo kodwa ingakaqedwa ukuhlengwa noma kungakaqedwa ukukhulunywa izinkulumo zokuthi ibuyele kubukayise ngokugcwele, kodwa uthola ukuthi ikhulela khona bese ibiza isibongo sakhona. Umbuzo wawuthi ingabe kunephutha yini lokho na noma kukhona yini okonakalayo? Because waze wa-indicate ubaba ukuthi usazoya koqedela
bese iqaliwe inkulumo kodwa beyingakaqedwa kodwa ikhulela kephi kubo kababa and so far mebuka izinto zayo zihamba kahle kodwa ikona ukuthi ibingakakhishwa komalume, right? Ingabe likhona yini iphutha na? So ngifisa ukuthi ngingene kuwona lo mbuzo loyo because vele into engizoyicover on my side izothinta lapho vele kulo mbuzo loyo, but before ngiqale ngicela ukushare nje iscreen la ukuze kuzoba lula. Right, ake singeneke. Number 1, kumele sehlukanise kukhona isibongo, kuzoba khona umsamu wesibongo, right? Ake siqale ngesibongo. Isibongo igama, right? Igama ungalibiza njengoba kuthiwa Makhanya, kwakuyigama lomuntu kwakuthiwa uMakhanya. Njengoba kuthiwa mhlawumbe Zulu, kwakuyigama lomuntu at one point. So igama then abantu abayinzalo ngaphansi kwakhe babe sebebizwa ngalelo gama ukuze bakwazi ukuthi ba-identifyeke noma bakwazi ukuthi bacace phambi kwabantu ukuthi laba abakwaMakhanya, right? So for example, ngiyenzeka ukuthola ukuthi khona ingane izo-adoptwa, mhlawumbe okunye i-adopte ngisho nomlungu bese eyinika igama aphinde ayinike nesibongo sakhe, yabo? So igama engeve kuwukuthi khona la oshayeka khona ngoba bakhona abantu uthi uyakhuluma umuntu akamazi uma wakhe akamazi baba wakhe kodwa unegama unesibongo akubizayo, right? So ngithembe ngiqala ngathi kumele sihlukanise phakathi kwesibongo nomsamu wesibongo. Uthola ukuthi le ngane eyintandane ingakwenza konke, ingayithenga imoto, ingakhula ifunde iphase, mhlawumbe ithenge nomuzi, ikwenze konke nje kahle. But mase siza emsamu ila khona ke indaba ifike ijule khona, ngoba umsamu usuke usuthinta ispirit sakulelo khaya lelo, right? Umsamu uwona ufika ube ingozi. Umsamu uyakhahlela noma uyabulala futhi ukuthi uzonyakazisa endaweni la ungekho khona wena phakathi. Umsamu kumele kube ngoqondile muzonyakazisa. Kumele kube ukuthi unyakazisa endaweni eqondile. I think ilapho ke la ifika ishaye khona, yabo? Uthola ukuthi umuntu ubekade mhlawumbe ekhula nje kahle, mhlawumbe abize isibongo asibizayo, kodwa uthola ukuthi uzothi mase thinta umsamo sewuthinta endaweni wrong noma la ayitshela ukuthi ukhona kanti akekho khona bese kuyaqala ke kuyasuka ke, right? Isibongo ngala igama nje. For example, bekuyokushiwo kuthiwani, kuthiwa Shaka ka senza ngakhona kaJama, amakhosi lawo kaJama, Jama kaNdaba, Ndaba kaZulu, Zulu kaMalandela. Kahle kahle isibongo igama elikuvezayo ukuthi uvela kuphi. Kudala nje bekushiwo kanje kuthiwa usibanibani bese ngiyasho mina nguNjabulo ka sibanibani, naye futhi azisho ngusibanibani ka sibanibani, yabo? Bekuyigama nje elikanjalo. Ake sifunde sibuke ukuthi abelungu bathini bona ngendaba yesibongo bese siyaqhathanisa ezweni. Ngicela ukuthi sibuke nje la ukuthi kuthiwani. Kuthiwa lana, a surname is a family name or last name shared by members of a family, right? Distinct from a given first name, okay? Siqhubeke nayo. Derived from the old French surnom, right? Historically, it helps to identify. Isibongo siyak-identify ukuthi uzalwa obani. Siyak-identify ukuthi uzalwa obani. A person's lineage, geographic origin and heritage.
kodwa kubalulekile ukuthi siya ku-identify ukuthi uzalwa obani isibongo. It's one thing ukubiza isibongo, it's one thing ukuthinta umsamo endaweni la ungekho khona phakathi kuona. Right? Ake siqhubeke nayo. So, singena endabeni nomlanjwana. Right? Yini umlanjwana? Right? Yini umlanjwana? Umlanjwana kumele sikwazi ukuhlukanisa khona umlanjwana khona umshana. Umlanjwana kumele sikwazi ukuhlukanisa futhi umlanjwana uba nosiko okumele ukuthi ugcinelwe lona. Ake siqaleke ngawo umlanjwana osuchaza. Umuntu onomlando ongaphelele. Umlando wakhe uqala komalume uphelele komalume ngenxa yesimo. Ngicela ukugcizelela lokho. Ngenxa yesimo. Umuntu onomlando oqala komalume uphelele komalume ngenxa yesimo. Ake siqhubeke nayo. Kumele kube khona isimo esiphoqayo ukuthi umuntu abe umlanjwana. Right? Not ukuthi wonke umuntu ozalelwe komalume singasho sithi umlanjwana. Khona umlanjwana khona umshana. Right? Ngifuna ukuthi ngichaze kokubili lokho. Right? Uma for example ayengenza ama example uma kuukuthi ingane yale ekhaya intombazane yanukubezwa mhlambe umuntu wesilisa ethizeni yabe isithola ingane isimo leso sivelile. Right? Isimo leso sivelile mhlambe yanukubezwa yabe isithola ingane lapho lo muntu oyinukubezile akaziwa wanyamalala. Right? Leyo ngane ngenxa yesimo isizoba umlanjwana. Ngoba umlando wayo uzoqala la komalume uphelele la komalume. Right? Ake siqhubekele phambili. Ngezenye example. Uma uyise wengane wayiphika kwathi isigqutsha intombazane le ekhaya ayiswa lapha kaMakhanya kwathi mekubuza umfana wakho kaMakhanya wathi angiyazi le ntombazane angisazi nalesisu. Uma leyo ngane isiba khona emhlabeni sizalwa ngenxa yesimo yokuthi bayiphikile kubo isizophenduka umlanjwana ngoba konke okwase kuzoba la ekhaya ngoba iphikiwe kubo isimo esivelile leso. Siqhubekele phambili senze enye example. Uma kuukuthi ingane le ekhaya intombazane mhlambe ayimazi baba wengane mhlambe ibihlekisana nabantu abaningi abahlukahlukene so ayisazi ukuthi yena muphi ubaba wengane kulabo kulabantu abehlekisana nabo. Leyo ngane ngenxa yesimo ukuze iphephe ihlengeke izobe siphenduka umlanjwana. Right? Kokunye uthola ukuthi uyise mhlambe ukhona yaziyo kodwa akazimisele ngokuthi ayihlenge ingane. Kuyenzeka okunye uthola ukuthi umuntu wesifazane uzohlekisana nomuntu mhlambe lese ushadile bese bethola ingane bese lo ushadile hayi angifuni lutho ezongihlanganisa nalo ngane bona ukuthi wenze njani. So leyo ngane ngenxa yesimo izobe siphenduka umlanjwana. Izobe siphenduka umlanjwana ngenxa yesimo. Right? Siqhubeke nayo. Then ngenxa yezimo noma yesimo ingane iphenduka umlanjwana bese igcinela usiko lokuhlengwa. Sekumele igcinelweke usiko lokuthi ihlengwe la ekhaya kubo kamama noma kubo kantombazana. Sekumele manje igcinelwe usiko lokuthi ihlengwe kancane nje khona ufisa ukungena nje la. Right? Lesibuyele khona. Yeah, sekumele igcinele usiko lokuthi ihlengwe le ngane la ekhaya kubo kamama. Right? Bese iphinde ithathe isibongo sasekhaya kubo kamama. Then umlanjwana ophelele loyo. Right? Umlanjwana singasho sithi ingane eyakhishwa ezulwini komalume as ingane yakhona bese kuvela lesimo ke emhlabeni esizophoqa ukuthi
kugcine kube ingane yale ikhaya komalume, right? For example, uthola ukuthi ingane eyaphuma ngezalukwazi koba ukuthi bashoda ngembewu, leyo mbewu mhlawumbe yabe sivela esibongweni sakaMakhanya, lo uMakhanya wafika wayiphika wathi hayi bona ukuthi wenze njani ngalo ngane, mina ngikaniwe mina, wona uzobona ukuthi umisa kanjani ngalo ngane, yabo. Kanti vele le ngane yayihlelela ukuthi kuzoba eyakomalume, vele izoba umlanjwana, right? Kahle kahle ingane yezalukwazi umlanjwana, right? Leyo ngane iba umlanjwana ngenxa yesimo emhlabeni esivelile phezukwayo. Ake siqhubeke nayo. Le ngane ke ibe sigcinelwa usiko lokuthi siyahlengwa ke manje ukuze izoqonda into zayo zihambe kahle, right? Ekhaya komama umkhulu benokhulu kule ngane kumele bayigcinele usiko lokuthi ihlengwe. Yilapho kube sekuyaqala ke side lena ke wayiveza kubaba umshobo ukuthi yenziwa kanjani. Number 1, kukhishwa imbuzi yokugeza umuzi. Number 2, kukhishwa imbuzi yokuhlawula icala. Number 3, kukhishwa imbuzi yokuthatha lengane omlanjwana entombazaneni yale ekhaya. Iyathathwa ke kuyona manje akusezoba ingane yayo. Kukhishwa imbuzi yokuthatha lengane omlanjwana entombazaneni yale ekhaya ngoba intombazane ayivumelekile ukuba nengane emagcekeni. Umuntu ovumeleke ukuba nengane umuntu onesigcawu, ubaba nomama okanyele la ekhaya. Intombazane ayivumelekile ukuba nengane egcekeni, right? So imbuzi leyo sathu ithatha ingane enganeni. Qhubekele phambili. Imbuzi yesi-4, imbuzi yokucelela ingane ukuba kube ingane eyakhulu nomkhulu babe abazali kuyona. Uma ukhulu nomkhulu sebephenduka abazali kuyona lengane, kusho ukuthi omalume sebefana njengabafowabo kuyona. Ngisho uma wayo lo izalayo, lo oyizalayo usefana nodadewabo kuyona, nodadewabo kuyona. Umkhulu benokhulu sebephenduka ini abazali kuyona, umlanjwana loyo. Akusekho ukuthi hayi wena hambe kini wena akusikona kini la, sekuyikuba impela ngo. Konke kwenzayo isizokwenzela ngaphansi kwegama lakephi lakomalume. Isibongo esibizayo sakomalume noma siphuma inxiwe siyokwakha ivusa umuzi konke nje kwenzayo ku-attached komalume, right? Siqhubekele phambili. Enye imbuzo elandelayo eyokuthi umkhulu nokhulu bayamukele lengane as eyabo, right? Kumele kube khona nembuzo ukuthi bayamukele njengoba isilethiwe kubona, ithathiwe enganeni yalethwa kubona, sekumele ukuthi manje bayamukeleke ngenye imbuzi, right? Ezingane yabo. Uma sekudlulile lapho kumele kukhishwe enye imbuzi eyokuyiregister noma eyokuyithula bese ifaka isiphandla esandleni sakwa rights. Bese ifaka isiphandla esandleni sakwa rights, right? Siqhubekele phambili. So le imbuzi mase zizogeza ingaki zu-6 zokuthi lengane omlanjwana ihlengeke la ekhaya. Siqhubekele phambili. Uma umlanjwana usugcinelwe usiko lokuhlengwa, then uzobe usuthatha isibongo bese ngikuvezilele. Uzobe usuthatha isibongo sasekhaya kamama. Konke okwenzayo ukwenzela ekhaya komama, noma uganelwa ekhaya kubo komama, noma ufihlwe ekhaya kubo komama. Kahle kahle ingane yasekhaya kubo komama umlanjwana. Makwenzeka lengane by any chance kuvela uyise noma ubaba wayo, mhlawumbe lese wayiphika isazalwa wathi bona ukuthi wenze njani ngale ngane, angifuni ukuthi ezongihlanganisa nayo. Kwahamba iminyaka nangu ubaba wayo seyavela usayibona mhlawumbe siyaphakama, right? Ubona izinto zayo seyikhanya.
ayilokothi ihambe ngasese ithi ibuyela kuyise ngale kokuthi i-consult nabadala bakomalume noma abakubo noma ubaba wakhe axhumane nabakomalume futhi kwenziwe usiko ngokuphelele noma ngokukhulumisana ayilokothi ihambe ngasese ithi yona isibuyela kubo kababa wayo ngoba esimtholile ubaba wayo. Izinto eziningi zenzekile kanje uthola ukuthi omunye bekade esegano mhlawumbe wamthola ubaba wakhe kwarathi kwanje wathi segano uma nahamba oganyela kubo wadlula emhlabeni. Izinto ezikanje zenzekile uthola ukuthi omunye wathi asebone senamandla wathi ngizoyihlawula mina ngizoyibusela mina ecathi yonke into imali wathi eyihlawula wadlula emhlabeni. Abanye baphithinyelwa imiqondo, abanye baphelelwa imisebenzi ngendaba nje yokungahambisi izinto ngendlela ekuyiyona. Khona enye insizwa sathi sisekhawashi ikhuluma lapha ithi mina nganginayo yonke into mina, imali yayithi baba kumina, ithi ngisho iy'ngubo zami ngangithenga phesheya ko-Paris, ngisho uma bey'ngane zami bonke ngabathengela iy'moto, ngisho uma wami ngamthengela umuzi, nawo umuzi wona lo ngiphuma kona lo la emajaldini. Mina la ngangihlala khona ngangihlala eGoli la kuhlala khona iy'gwili zokugcina. Uthi kwathi izinto zihamba kahle kwavela ubaba bathi hayi-ke mntanami hayi usebenzile but kumele sibonge kwabaphansi-ke manje ngoba ibona bakubusisile ukuthi ube nazo zonke lezi zinto. Yahamba yokwenza umsebenzi kubo uthi zabheduka lapho izinto kanti ubaba kho engenzanga lutho le kubo komama. Sekhona isibongo khona umsamo zabheduka lapho izinto uthi kwala ngisho secala intenselelo still zabheda wanyakazisa umsamo angekho kuwona. Kwathi lo obumbusisa obumnika inhlanhla umkhanyisela umhlenga wabe sewushiya kanjalo. Umlanjwana ingane yasekhaya kubo komama. Now ake singene kumshana. Yini umshana? Umshana unomlando oqala ekhaya kamama uphelele ekhaya kababa noma kayise. Umshana bayamuvuma kubo. Yabo dithami ingane yentombazane sekuvela ukuthi siyoniwe noma isiyithwele. Bese umbuzo wokuqala woniwe kuphi? Bese yasho kaMakhanya. Bese abagadi bayo bayigquba ingane. Kuyiwe kaMakhanya. Kahle ngokwasendulo yayifika ishwe lapha ingane yentombazane. Yayifika ishwe lapha kuthiwa nangu unkosikazi wenu siceleni sibuyisele inkomo zethu. Last week ngayifunda lencwadi le Exodus 22 verse 16 le ethi uma umuntu elala nentombi engesiyo ingoduso yakhe alale nayo njengokulala nonkosikazi uyokuyilobola kahle impoqo awubuzwa ibe umkakhe. Right? So abadala babeyigquba ingane yentombazane bafike bathi nangu unkosikazi wenu siceleni nisibusele inkomo zethu. And that is where isisho sithi icala aliboli sivela khona ngobani icala aliboli. Uthola ukuthi bazo indicator ke ekhaya kube kwamfana ukuthi sizoyiletha nini inkomo zenu. Konke uthola ukuthi ngeke babe nawo amandla koze kukhule izingane zabo. Izingane zalentombazane le yabo nalo mfana lo oyimethisile kuze kukhule izingane zawo mhlawumbe zentombazane zilotsholwe zithi mayilotsholwe bese kuthathwa lezo inkomo zibuyiselele emuva kubo kwamawazo kuyoqedelwa icala. That is why nakudala uthola ukuthi uzothola ugogo nomkhulu kuthiwa hayi abasinile kanjani omoya yathi babekepitile kanti noko kwafika kwashiwa lapho kuthiwa nangu unkosikazi wenu sina sifuna nisibusele inkomo zethu icala libona. Right? So umshana unomlando oqala ekhaya komama uphelele ekhaya kephi kayise. Umshana bayamvuma kubo. Umshana ingane yamakhehla. Umshana kubo baba nohlelo lokumhlenga.
uma esehlengiwe uba umshana komalume, right? Umshana bamvuma kubo, kuyacaca nje konke ukuthi ikuphi kubo, bamvume kubo. Bese kuba khona uhlelo lokumhlenga. Lelo hlelo lokumhlenga mase liqediwe ngokugcwele komalume usewumshana. Right? Ake siqhubekele phambili. Ziwu-2 izindlela zokuyihlenga ingane ihlengwa abantu bakubo. Indlela yokuqala ile yokuganana kwabazali. Kade ngisho nje manje ukuthi intombazane meke yoniwe kudala eyithathwa iyiswe le la yoniwe khona bese kuthiwa baganana. Akubuza ukuthi hayi ngisenaweni ama feelings cha gananani. Ngisho iBhayibheli elikhuluma ngesenti likucaca ukuthi meke nje walala nentombi ungakayikhulelisi ungakayimethisi walala nje nayo sekumele ukuthi uyilobole ibe unkosikazi wakho. Ukambe uyayikhuleliswa nje ingane sizoyizalela esibongweni sayo vele leso ingane ngoba vele seniganene vele ngokwempoqo kwakuvikela into eziningi. Kwangahambi kakhulu ukuthi umuntu uthandane. Kwakhamba ngokuthi iqiniso lithini. Right? Indlela yokuqala yokuhlenga izingane zakho noma yokuhlenga izingane, indlela yokuqala ukuganana kwabazali. Before umshana abe khona emhlabeni. Ukuganana kungasuka kuyise wengane. For example, if mina ngiyinsizwa sengiyabona ukuthi sengifisa ukuthi ngibe nezingane, before anything into engasuka kumina ukuthi sengifisa ukugana ngoba ngifisa kuba nomndeni. Bese ngibona intombi yakasibanibani ngiyilobole ibe unkosikazi wami, then bese kuba ukuthi konke-ke okuyimfanelo ngiyakwenza, amalobolo ngiyawakhipha. Bese kuba ukuthi le ntombi le engifisa ukuthi ngizalele izingane zami kubo ikhishwe ngebhokisi incamiswe kubikwe emsamo ukuthi sesayikhipha le ngane akusayona yale ekhaya as of today. Ihambe izizwe yofika kaMakhanya noma ekhaya bese kuba ukuthi ekhaya nakhona izobikwa ukuthi okay lo uMasibanibani, uMagumbu, uMakhumalo, uMabani, right? Futhi kumele kube ukuthi izoba nesigcawu la ekhaya before sibe nengane nayo. Ifike ngebhokisi la ekhaya. Konke okwenziwayo ngokosiko lokuganana kube ukuthi kwenziwe bese iba nezingane. Leyo ngane ezoyithola la ekhaya kaMakhanya izoba umshana. Indlela yokuqala le yokuhlenga izingane zakho as abashana ekhaya kubo komama. Ubani ohlengayo? Wena babuwayo. So kumele kube ukuthi ke ubaba nomama baganana base bazala izingane. Leyo ngane komalume iba yini? Iba umshana. Enye indlela yokuhlenga ingane ihlengwa abantu bakubo ukubhekana necala uma isikhona emhlabeni ingane. Kumele kube khona usiko lokuthi ikhishwe komalume. Nakho ingane sekwenzakalileke umfana wakaMakhanya umethisile intombazane yakwaMkhize. Leyo ngane yakhe lo wakaMakhanya yazalelwa kaMkhize isikhona ke, right? Uyivumile lo wakaMakhanya akayiphikanga, uyivumile. Safika isisu sazobikwa wakuvuma konke futhi wavuma ukuthi uzolungisa. Sekumele ukuthi ngoba uhlulekile ukuthi baganane noma wayo, sekumele ukuthi kube khona option 2 ukuthi ayihlenge le ngane ibuyele esibongweni sakhe ngokosiko lokuhlenga, right? Ngizocela ukuthi ngifunde khona incwadi engifisa ukuyifunda ukuthi ihlengwa kanjani ke ingane isihlengwa from komalume iya kuphi iya ekhaya, right? Ngizocela nje ukuthi nje ngifunde nje la. Ake siqaleke. Kuthiwa lana wena ke wazalelwa ekhaya konyoko. Manje usufuna ukubuyela kini. Right? Vele kufanele ubuyele kini. Umkhulu nomalume bazokubika noma uzokubika ngembuzi. Now before bakubike ngembuzi, umkhulu wakomalume nomalume
before bakubike ngembuzi kumele kube ukuthi abakini balungisile bakhulumisana nabakomalume. Isiteji sokuqala bayakuvuma ukuthi yes ingane yakhona lekini bese kuba ukuthi kukhuluma bakwazile kuba nezingxoxo banikana imfanelo bayithola imfanelo abakomalume zivela kephi kubantu bakini noma kubaba wakho. Right? Uma ke sekulungile lokho umkhulu nomalume bazokubika ngembuzi lapha ekhaya komalume. Right? Kuthi kusasa ngakusasa babika ukuthi wena ubuyela kwabakini bese imbuzi leyo ibekwa emsamu nakho konke okudliwa lapha ekhaya ikomalume njalo la kokhelwe amakhandlela ayisikhombisa. Right? Ekuseni uvuka bakufake isiphandla esandleni sesinxele bese sekuyaphekwa yonke imbuzi ikomalume njalo la sekwenziwa usiko lokuthi uyakhishwa komalume emva kokuthi inkulumo seyicediwe between abakini nabakomalume. Umkhulu womalume nomalume sebenza usiko lokuthi uyakhishwa ke manje la komalume usuyakini uyahlengwa. Right? Right? Uma ke lembuzi siphekiwe uma isivuthiwe kudliwa uhlangothi olunye luzothwalwa luhambe nalowo okuphelezele oyokuthula phambili khona ozohamba nawe eyokuthula phambili kini. Emva kokuthi ingxoxo seqediwe umkhulu wabika emsamo ukuthi wena ngakusasa uyahamba uyakini ngoba sebeyitholile imfanelo zabo abakini abathembisa ngazo. Right? Siqhubeke nayo nalowo okuphelezele uyokuthula phambili kini ufika ntambama ikini lapho ufika ntambama nifike nime esangweni bese kukhuleka lona okulethile kini. Sikhulekile nina base kuthini silethe nansi ingane yenu enayizalela laphaya kithi. Silethe nansi ingane yenu enayizalela laphaya kithi okwethu sesikutholile sesinilethela okweni. Bese bephuma abakini bese bekuhlangabeza khona lapho esangweni. Right? Asiqhubeke nayo sebebonga sebeya nani endlini yangenhla noma ngenhla okuyindlu yabadala bafike bakhulume nansi ke imbuzi esikwamukela ngayo kukini lapha sicela nakoyihlo omkhulu bonke bakubusise ngezinhlanhla zalapha ekhaya bese ibulawa imbuzi lapha endlini isihlinzwa kahle ibekwa emsamo nakho konke okudliwa lapha ekhaya nokuphuzwayo khona bese kokhelwa amakhandlela ayisikhombisa kufudunyezwe lolu hlangothi enifike nalo nisuka nalo komalume uhlangothi lufudunyezwe. Ake siqhubekele phambili kuthiwa lana selidliwe lolu hlangothi enifike nalo selidliwe kini enifike nalo nivela nalo komalume selidliwe ekuseni bazovuka bakufake isiphandla esandleni sokudla sezuthuna ke iphandla sezuthu iphandla esokuqala singene kwa left komalume nahamba nohlangothi beyokuthula kephi kini bakwamukela banifaka endlini abadala babese bebika bakwethula ngembuzi bakucelela nenhlanhla zale ekhaya babese befudumeza uhlangothi afike nalo malume lwadliwa nabo base bekufaka esabo ke isiphandla esandleni. Ake sizwe ukuthi kuthiwa kephi selidliwe ekuseni bazovuka bakufaka isiphandla esandleni sokudla ngoba sekungesakini phela esakini sifakwa esandleni sokudla. Right? Bese kuyaphekwa konke okuphekwayo uma sekudliwa
kushiywa uhlangothi oluzohamba nalona obuyela emuva uyosho ngalo ukuthi bakwamukelile abakini sekuphelileke akushodi lutho lapho ke mase kuqediwe usuwumshana komalume sohlengwe ngokugcwele kini so ihamba kanjalo ke eyomshana nomlanjwana nesibongo ngivezile nani right just to summarize sengizohanda over ku guest yethu esihlonipha kakhulu ubaba uMshubu umshana bayavuma kubo umshana kuba nohlelo lokumhlenga oluvela kubo through ganana through ukuhlawula icala umshana ubiza isibongo sakubo umshana izinto uzenzela kubo but only if usiko lokuhlengwa seluqediwe lonke then izinto zomsamu angazenzela kubo uma kuwukuthi alukaqedwa usiko lokuthi ahlengwa akathinti lutho emsamu wakubo noma ngabe ukhulela khona kubo bengakaqedwa usiko engakakhishwa komalume ngembuzi akalokothi anyakaze sumsamo wakubo right size ngala kumlanjwana in conclusion umlanjwana udalwa isimo and imvamisa kubo abamvumi noma kwaziwa kubo kodwa kuba khona isimo esikhona ngeke ngenza ngama examples ezimo lapha umlanjwana kuba nohlelo lokumhlenga ekhaya kubo komama umlanjwana ubiza isibongo sasekhaya kubo komama umlanjwana izinto uzithinta emsamu kubo komama usenzela ekhaya kubo komama akalokothi aye emsamu wakwayise ukuthi nanguyise useyavela uzenzela ekhaya kubo komama right so bengifisa ukuthi ngiyibambe la for now bese ngihanda over kwi guest yethu esihlonipha kakhulu mhlawumbe nje